Guess the animal. Qagela isilwane. Welcome to Funda isiZulu, Natisha Malu. How to play. Bheka, look at the clue. Lalela, you'll hear sounds for most animals. Khuluma, say the animal name in Zulu and repeat with me. Please do not forget to subscribe, like, and click on the share button. Share with your family and friends. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Iqhude. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Ibhubesi. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Ingulube. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Indlovu. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Inkomo. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Indlulamithi. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Imvu. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Ingwenya. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Ihashi. Yisiphi isilwane lesi? Which animal is this? Inkawu. Halala. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle bangani.